Ngiyabonga bhuti. Usibusiso ke uzalwe eDandi Hospital. Okay. Uma ezalwa eDandi Hospital, umzali wakhe umama uthe uma efika eDandi Hospital umama nje futhi ubekhulelwe. Uma ekhulelwe mina wafika eDandi Hospital efika nomlungu ekuthiwa ngathi wayemsebenzela. Uthola lo mlungu mayefika naye ufika ungena begijima nje bakuphuthuma ngoba phela lo muntu uyagula and ugulela ukushona and then kufuneka kuphuthunyiwe ukuthi umama atete. Ngenhlanhla umama wafika esibhedlela wafika futhi kushuthi kuleyo ward. Okay. Uma efika kuleyo ward umama ngenhlanhla mina ngabeletheka. Okay. Kuthiwa the same time ngiqeda ukubeletheka umama washona. Umphefumulo waphuma. Kuthiwa mayephuma umphefumulo wakhe and then ngenhlanhla mina sengitetiwe. Kuthiwa mabephuthuma bethi uphi ofike naye umlungu. Kwathiwa umlungu uthe usawulanda ama-ID akhe. Izinto njengama-ID and something and then kwangathi kuzawulinda umlungu ezefike. Namhlanje ngo-2026 umlungu akazefike. Usawulanda ama-ID and then bamthatha kumzali wami umama bahlala isikhashanyana nje isikhathi ezingangenyanga ukuthi mhlawumbe kukhona ifamily ezofika izomcheck. Kwangafika umuntu uzofika umama wami uzocheck umama and then umama wazathathwa kwafika isikhathi ukuthi ethathe incwadi ugovernment. Okay. And then mina ngathi kuhlala kancane ke esibhedlela ngase ngiqeda ukuhlala kancane esibhedlela ngathathwa bangisa ehome eNewcastle eBablosh. Ihome le yentandana I think emaromini